Thokozani sanibonani dumelang absheni and hello. Lo bingelayo Mkhulu inyanga yoMPEDI kwelaseGoli ngisiza khona abantu. Inyanga eyosaziwayo kakhulu eGoli ngisiza abantu ubusuku nemini yonke umhlaba jikelele. Kodwa eGoli kulawo nangisayite kakhulu ngisiza abantu khona ubusuku nemini. Bakwethu, I want to talk about imoto, a car. You know, a car, it's more like a house. Driving your own vehicle is something big, it's something great. Because it's not each and every one on a motor. Hase mang le mang alingoloi. Akusuno moba in a motor. Abantu abaningi abanazo imoto, abantu abaningi bahlupheka eGoli, abantu abaningi bahlupheka emakhaya, abantu abaningi bahlupheka wonke umhlaba. Uphila ungena moto kubhlungu. Nokuthi futhi imoto yakho hijack kubhlungu. Nokuthi futhi uma umuntu uthatha le moto ngendlela ongayazi kubhlungu. Manje ngifuna ungizwe kahle ukuthi ngithini kuwena. Ungizwe ngendlela eyisimanga ukuthi ngithini kuwena. Uma umuntu once wahijackelwa imoto, into zakho azihambi kahle. That's where that's the main day we count ukuthi it's your downfall. Once ukaba nokuthi bahijackela imoto, kusuke kubonisa ukuthi amadimoni asuke engingindlela phezulu kwempilo yakho. Amadimoni axwasa etsikathela mihlolo. La kona awusabonakala asaselutho. So namhlanje lapha ngwami kuhlele nangumuthi ubhale ekhaya phambi kwakho. Nangumuthi ubhale ekhaya phambi kwakho. Lo muthi lo igama lawo majalman, isigubhu esikhulu samadlozi umajalman. I know the name you are familiar with umajalman. Ake ngikhulume nawe namhlanje. Uma umkhulu eqinisa imoto yomuntu, ungizwe ukuthi ngithini wena. Imoto ifana nomuzi. Ngiqinisela imoto mina Mkhulu ngemali engange 10,000 rand. Kuya ngokuthi imoto yakho imoto bani, imoto yanini, imoto kwenzenjani. Ngiqinisela ngemali engange 10,000 rand ukuqinisa imoto yomuntu. Kuya ngokuthi imoto yakho imoto yanini, imoto bani, imoto enjani. 10,000 rand uqinisa imoto yomuntu. Kodwa Mkhulu kunzima ngoba asikwaze ukuraise imali engange 10,000 rand. So ngizwa ukuthi ngithini kuwena. Njengoba ungakwazi ukuraise imali engange 10,000 rand for uqinisa imoto, what do I mainly do? Amathongo angize nombono ukuthi kubo bonke abantu abangakwazi ukuthi beze kuwena baqinisa imoto. Kungani ungayizi kanje nakanje. Ngathi kanjani nabathi kumina bayenzele indlela ukuthi bakwazi ukuthi bona baziqinisele imoto ngokwabo. Nayinda la uzosiqinisela imoto ngokwakho kabuwena. Hawuhlokana urinakile Mkhulu ngifike kuwena ngize la ukhona noma wena uze la inyanga yoMPEDI khona. Cha, wena uzoziqinisela imoto yakho ngokwakho. Leyo moto leyo uhamba ngayo akunatsotsi, akunabani ozokulinga noma ozokwazi ukuthi akubambe inkunzi ngendlela lezabe ishaya umuntu mayibona ngisho nayitsotsi ushawula unyuvalo ngazi ukuthi athini kuwena. Instead of imoto yakho ngisho nawe ishiya ivalile usegarage, umuntu athi my sister imoto leyo ushiya ivulile. Mama ethi imoto yakho ushiya ivulile, athi my sister ushiya imoto ivulile, uhambe ivala. Kungabi nomuntu oba nendlela ukuthi angakutshontshela. Nasi ibhodlela lemoto 245 yokha uqinisa imoto yakho. Ukwenza ukuthi imoto yakho mihamba ibe nesithunzi, ihlonipheke wherever la uhamba khona. Kungabi nomuntu okubamba inkunzi lo umuntu okutshontshelanayo. Unamatekisi unani, bantu amatekisi nabilabo la nokulalana, especially namaZulu. Leyo na hamba itaxi mo. Ematruckini lawa eZimbabwe nabulalana nyasi. Ayemalawi labo la emabhasini. Nayi ibhodlela. Leli bhodlela lami uma ulifaka emotweni leyo zabe ifakelelwa. Imoto leyo awulweli kuyona, awulwi kuleyo moto leyo. Awuqabani nomuntu emotweni. Kuleyo moto leyo you don't have sex. Uma mele ngibuya straight awudlani kuleyo moto leyo. Uma ufake ibhodlela leli kuleyo moto leyo awudlani. If you know ukuthi wena uma umuntu uthanda defending ngaphakathi kwemoto, stop it. Ungifakile ibhodlela leli.
leli bhodlela alivumi ukuthi umuntu adlane emotweni. Once you do that, le moto izilokha ngaphakathi. Ngapha mhlawumbe izilokha usegarage, useLimpopo, ispare key sakho sila. Lesiyanye ke sisebenze. Ilokho isidrive lokho yonke into uma ufake ibhodlela leli. You will need ukuthi umuntu afike azozivula. Ngapha wena uye ebufebeni umakile, umfazi wakhe akasuse ebufebeni. Kumele umfuna athi spare key mefika lapho ukuthola ukuthi unomfazi onaye. Le nto le ngaqinisela umuntu imoto ngamtshela imthethelo ayalungilalela. Ahamba ayajwana nomfazi bayenza amafenda fending le Rustenburg imoto yasilokha. Wathi ayivula wathi yenza nahluleka kwaze kwamele ukuthi ngisuke lapha ngibhadale special imali ngi Rustenburg ngiyomvulela imoto yakhe. So kuthiwa yini ukuthi wena uyisize kungqondo ukuthi uthole cure ukuthi uthole ukuthi uthole treatment yento. Kisebala ngikuthola kere. Prevention is, I don't know, it's highly better and I can say better and better and better more than cure. Ngoba cure ayimnandanga ibhlungu. So cure moriana. Utokinya kara koloi wena umfake emotweni angiphathanga nodoli. So phathu nodoli suvule emuva ngufaka kulo doli lo bese ngiyawuthunga emuva. Then wena nodoli lozofika nje ulengise emotweni ngaphakathi. Uma iza kuwena iza isiku nodoli. Kuza nje idole enhle. Uma uthi awufuna lomuthi lo ngiyawuthumela wena kuwena. Ukusebenza imoto umuze kumkhulu is 10,000 rand. Kuya ngokuthi imoto yakho imoto enjani. Kodwa ilibhodlela leli ngoba uyazenzela lapha ekhaya is 3,000 rand. Uma uhlule ukuqinisa imoto yakho ngalesikhathi lesi angazi ukuthi ukuqinise nini. Is 3,000 rand. Lo moto yakho kunamthakathi ozoyisuzela. Abathakathi yalezi imoto lezo bayisuzela. Mabaqeda kuyisuzela ngisho ama accident. Mina imoto engithi ngisami isandla ayishaya accident. Ngisho nomuntu uthi akushayisa imoto yakhe imosheke. Never. Isiphethe ukuthi na ukuthi akwenzakala ini ngabane besemuva. Noma nakhona kwenzakala ngazi makwenze njani. Into encane awenzeki nix. Imoto le mina ngifake ekiqinisile ukuthi iginciki akwenzeki ngoba ngifaka ithambo lendlovu ngaphakathi. Ithambo lendlovu lenza ukuthi into ingaginciki. Indlovu la ungayenza ina uzubona indlovu ithi ukasibona elephant roll amount with so. I never. Why? Because of ngikhophofole go. Ngikinya golo ya le sapo la tlo. Limetsa mandi awona ro karola ka golo. Lobo nganyanga yompedi Mkhulu sephakeme kakhulu eminyangeni. Ngiyiprofessor ngonyaka. Ngimncane kingaka. Kushuthi mase ngigugile zabe ngingozi kakhulu more than namanje. Namuthi lobo nganyanga